Nazaretha. Haleluya. Uverse 5 uthi waphendula uYesu wathi, inene inene ndithi kuwe, ukuba umntu akathanga azalwe ngamanzi nangomoya, akanakungena ebukumkanini bukaThixo. Haleluya. Hallelujah. Ukuba umntu akakhange azalwe ngamanzi nangomoya, akayokungena embuseni kaThixo. Haleluya. Uba awukhange uzalwe kabutsha, mzalwane, namhlanje ndithetha nawe, bahlali. Haleluya. Bahlali, ndithetha nani. Uyazazi uba uzalwanga kabutsha, funeka uzalwe kabutsha. Zinikele kuYesu, uthi uJesu Kristu inkosi, umamkele njengenkosi nomsindisi wakho, ukwazi ukungena embusweni wezulu. Umbuso wezulu akungeni ngenxa yobusenza kakuhle. Mhlawumbi wena uthi namhlanje, mna ndizawungena ezulwini ngoba ndizange ndabulala umntu. Awusoze ungene ezulwini ngoba ungabulalanga mntu. Mhlawumbi wena uthi ndizawungena ezulwini ngoba andikhange ndithengise ngomzimba wami. That does not count, mzalwane. Whether uthengise ngomzimba, uthengisanga ngomzimba, uba umamkelanga uYesu, awuzuwubona umbuso wezulu. Funeka wamkele uYesu njengenkosi nomsindisi wakho egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Mhlawumbi wena namhlanje uthi ezam izono zinintsi kakhulu, andiqondi into yobana ndiyoxoleleka. Ndicela ukuxelela something namhlanje. Lo me phambi kwenu uzenzile izono, uzikhuphile izisu egameni likaJesu, uzenzile izinto, wazithengisa ii-drugs. Haleluya. Kodwa namhlanje ndisindisiwe, izono zam zixolelwe, ngoba uSathana akanayo i-final say over my life. Haleluya. USathana is a liar. Uzokuhlebezela athi wena sowome kakhulu, athi wena sowulale namadoda ayi-20, athi wena sowu-HIV positive, awunako ukusindiswa. The devil is a liar. You can be saved, you can be born again. Azikho izono ezingaxolelekiyo, ziyaxolela sezibomvu, uYesu azenze zibe mhlophe okwekhephu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mhlawumbi wena uthi, my brother, haleluya, uthi wena wadlwengula, wadlwengula, wadlwengula. Uthi uYesu uyakubiza, uthi come back to your first love, uthi buyela back thandweni lakho lokuqala. Uyakufuna usisidlwengu njalo, uzokwamukela uYesu usindiswe, ngoba ubuke wafa namhlanje, awuzubona umbuso wezulu egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Mhlawumbi wena uthi namhlanje ndachitha imitshato, mhlawumbi uthi namhlanje ndaqhontsa izisu zi-more than 10, andiqondi uba ndingaxolelwa. UYesu uza kuxolela. Ndikuxolele, ndikuxolele. I told you, ndathi mna ndizikhuphile izisu, ndizikhuphile izisu, ndade ndaba ne-cancer stage 4, and my God forgave me. Hallelujah. Wandinika another chance. What I'm giving you, another chance to live. Udoctor seyisithi you're on stage 2, you are dying. Wathi uYesu Kristu, it is not over until I say it's over. Hallelujah. Sindiswa, zinikele kuYesu njengenkosi nomsindisi wakho egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Isihoko siyaphuphuma. Oh my God. Haleluya. Oh Jesus. Isihoko siyaphuphuma. Oh Jesus. Sigcwele abantu abatsha. Haleluya. The heart of God is grieving ngoba isihoko siyaphuphuma, sigcwele abantu abatsha, abantu abekumele ukuthi benze umsebenzi kaThixo, abantu abekumele ukuthi bahamba all over the world bebiza imiphefumulo bayibizele enkosini, kodwa uSathana uyihijackile, hijack ingqondo zabo, hijacke impilo zabo. UYesu uyakubiza namhlanje, uthi buyela kuye. Haleluya. UJesu Kristu inkosi. Mamela mzalwane, mamela mntasekhaya apha ekoneni. Mhlawumbi uyasela utywala, awuseli ngoba ufuna usela utywala, usela ngoba you are broken. Hallelujah. Uyasela ngoba you are broken. Somebody broke you. And uthi bafana. Buzokulungisa tywala, buzokulungisa. Uthi nguYesu Kristu. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Abanye bethu, we are broken ngenxa yabazali bethu. Haleluya. Abanye bethu, we are broken because of rejection. Mhlawumbi you are rejected. Haleluya. Mhlawumbi wherever you went, you are rejected. Haleluya. Rejected ngabangani. Haleluya. Rejected zisihlobo. Haleluya. Kodwa uYesu Kristu owakufelayo uthi yiza, iza kuye egameni likaJesu, egameni likaJesu. Haleluya, haleluya. Uthi verse 6, okuzelwe inyama kuyinyama, okuzelwe ngumoya kungumoya. Haleluya. Musa ukumangaliswa ukuba ndithi kuwe nimelwe ukuthi nizalwe kabutsha egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Musani ukumangaliswa ukuba athi uYesu Kristu kufuneka nizalwe kabutsha. Funeka nizalweni kabutsha, zinikeleni enkosini, yizani enkosini lingekakhali ixilongo, ngoba ubekela khali ixilongo akusekho ukuphenduka egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Uyafuna ukwamukela uYesu? Haleluya, haleluya. UJesu Kristu inkosi. Haleluya. Khona lamculo eniwudlalayo pha e-night club, khona lamculo loyana onenza uba nigide kakhulu. Anigidi ngoba nigida nijabulile, nigida ngoba you are broken, and laa mculo awuzuninceda nganto, ngoba xa seniwucimile you go back to your old brokenness. Hallelujah, haleluya. Ikhona laa nto iselayo ekwenza uba uzifile right for a short period of time. Haleluya. Xa sewuphumile egazini, soro zakho ziyabuyela. Haleluya. Amen. Haleluya. Ayikho into eza kunceda, uzawuncedwa nguYesu Kristu. Zinikele kuYesu Kristu. Mhlawumbi wena uthi, "Mna ndimoshe kakhulu, haleluya, andisenoxoleleka." Haleluya. UYesu Kristu uyaxolela. Mhlawumbi wabona abazali bakho bade bakudisowna, abafuna ukukuxolela. Let me tell you something, bangayibambi i-unforgiveness for you, kodwa if you go to Jesus uthi, "Bawo, ndicela undixolele," uyokuxolela, akurelease, akusikelele egameni likaNazaretha. Haleluya. Akuve kuyingozi ukungaxoleli, akuve kuyingozi ukungaxoleli. Ungambamba umuntu ngenhliziyo ungamxoleli, kuthi kanti laa mntu ongamxolelanga yena uhambile ekoneni, waya kuYesu, wayecela uxolo. Haleluya. Ahamba aye kuYesu ekoneni, ayecela uxolo, wena usambambe ngenhliziyo, and because ubamba umntu ngenhliziyo, uyahamba uyomosha impilo yakho. Mosha impilo yakho ngezidakamizwa, mosha impilo yakho ngokuthengisa ngomzimba, mosha impilo yakho ngokutshaya, wenza zonke izinto ezi-ungodly ngoba ubamba i-unforgiveness. That unforgiveness is destroying you. Hallelujah. La unforgiveness iyakudestroya. Hallelujah. Abanye balimele ngoba they are refusing to forgive themselves. Hallelujah. Awufuni ukuzixolela ngoba wenza amaphutha ekukhuleni kwakho. Haleluya. Ufila like ndazimosha, ndamosha, ndinjenjenje, it's because ndamosha impilo yami. Funeka uzixolele and release yourself and go to God and he will forgive you egameni likaJesu. Haleluya. UJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Haleluya. Amen. Uthi, "Izani nina nisindwe imithwalo," uthi, "Izani nina nibulalekayo, ndiyakuninika ukuphumla egameni likaYesu Kristu waseNazaretha." Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Uma ukhona abazalwane ophakathi kwethu, haleluya, bahlali, uba ukhona abahlali ofuna ukwamkela uJesu njengenkosi nomsindisi wakhe, ndiyamema egameni likaJesu. Phakamisa isandla sakho egameni likaJesu. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. Jesus. Haleluya. Jesus. Abantwana nabo bayandividolayiza apha. Jesus. Bayandividolayiza abantwana. Hallelujah. Nisindisiwe. Zixolele izono zenu. Zixolele izono zenu. Uba nisindiswanga, yamkelani uYesu. Ngoba ngenye imini nizathi senijongene noMdali, anibonise le vidiyo beniyenza apha. Athi naliva ilizwi, athi nayiva inyaniso, kodwa nivumanga ukwamkela uJesu. Haleluya. Yamkelani uJesu, bantwana. Egameni likaJesu. Haleluya. Xa uhamba emhlabeni, awuhambi nomamakho. Your mother will never protect you from the hellfire. Hallelujah. Tata akazukuprotecta from the hellfire. Hallelujah. Ngoba xa uhamba emhlabeni, awuzuhamba netatakho, uzohamba wedwa. Hallelujah. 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 Give your life to Jesus. Uba umamkelanga uJesu, nikela impilo yakho eNkosini lingekakhali ixilongo egameni likaJesu. Funeka uzalwe kabusha egameni likaJesu, egameni likaJesu. UJesu Kristu iNkosi, akekho omunye, nguye yedwa wafa esiphambanweni ukuze usindiswe. Haleluya. Siyabona umhlaba ugcwele igazi. Haleluya. Umhlaba ugcwele inkohlakalo. Haleluya. Asazi noba sibakhulise phi abantwana bethu. Haleluya. Siyarhalela kwabe singabaginya. Haleluya. Umhlaba ukhohlakele. Haleluya, haleluya. UThixo uyawufuna udestroy umhlaba. Haleluya. Kodwa uJesu Kristu uyamcenga. Haleluya. UJesu Kristu uyamcenga. Haleluya. Uthi, "Oh my Father, jonga igazi lami elaphalalayo ukuze aba bantu basindiswe." Uthi khawubanikeza another chance. Uthi, "Add more years." So the Lord is waiting for you. Repent egameni likaJesu. Repenta before it is too late. The blood of Jesus is in the throne room on the mercy seat. Liphalela wena egameni likaYesu. Sindiswa, yamkela uYesu, usindiswe, uphile impilo engcwele egameni likaJesu, egameni likaJesu. Uba ngabe usindisiwe, awuphile impilo engcwele, awukasindiswa. Haleluya. Uba uthi usindisiwe kodwa you are half naked, awukasindiswa. Kutsho ukuthi funeka uphinde ubuye uzosindiswa. Haleluya. Uba uthi usindisiwe kodwa you go in the presence of the Lord with your head uncovered, you still need to come back to the Lord. You need to repent egameni likaJesu, ngoba the fire is awaiting for you. Haleluya. Ngoba wena sophule the rules of the word of God. The minute you are not doing the word of God, you are breaking the rules of the word of your father. So when you break the rules of your father, you need to come back to your father and say, "My father, my father, have mercy on me." You say, "My father, my maker, I have sinned against you." You say, "My father, my father, I have messed up my your temple." You say, "Oh Holy Spirit, forgive me, oh God. I come back to you." Hallelujah. Hallelujah. UJesu Kristu iNkosi. UJesu Kristu iNkosi. Igazi likaJesu liyakhala, likhalela wena mntomusha egameni likaJesu. Buya uJesu, sindiswa, sindiswa. UJesu Kristu uyabuya. UJesu Kristu uyabuya egameni likaJesu. Zinikele. Haleluya, haleluya. Mhlawumbe wena uthi uzozinikela ngomso, mhlawumbe wena uzothi uzobona next year. Haleluya. Mhlawumbe uthi you still want to have nice time. Haleluya. Jesus. Haleluya. Bangaphi o-13 year old, 16 years old, 18 years old bebengcwatywa kule Saturday esigqitha kuyo? Haleluya. Bangaphi o-18 years old bebengcwatywa last weekend? Bangaphi o-20 years old, 21 years bebengcwatywa? They died without the Lord. Abasakwazi ubuya. Haleluya, sindiswa, zinikele kuJesu, zinikele kuJesu, egameni likaJesu. Lo muntu ozisacrificela wena, ohleli naye endlini, uthi, "Hayi, ndisahleli ne-boyfriend yam, ndiyayithanda." Ayizukuxelela xa seyisindiswa, ayizukuxelela xa seyizinikele eNkosini, izawuyenza privately. Haleluya. Lo mntu ozisacrificela yena, othi, "Hayi, hayi, my girlfriend," tontontonto, xa seyisindiswa akazukuxelela, ngoba le nto ifika entliziyweni yomntu. Haleluya. Le nto ithetha nentliziyo yomntu. So sukwenza ama-decisions wenzele i-boyfriend yakho, xa seyisindiswa ayizukuxelela. Ingasindiswa ngoku, nigqibe nikhwele la moto, nihambe niyendlini, nifumane ingozi yemoto, nisweleke nobabini. Boyfriend yakho uyezulwini, wena uyesihogweni. Haleluya. Isihogo siyaphuphuma, isihogo sigcwele abantwana abancinci, isihogo sigcwele i-teenagers, isihogo sigcwele nina. Haleluya. Sindiswa, sindiswa. Ndasinda ekufeni, ndasinda ekufeni. When I remember what the Lord has done for me, I will never go back. When I had my first abortion, hallelujah, I was dying. Hallelujah. Ngasiwa esibhedlela. Hallelujah. I was full of blood clots. I was dying, looking at my 3-year-old child. Ngimbhekile ngithi ngiyafa manje. Hallelujah. Kodwa the Lord showed mercy. He showed mercy. Ngoba somebody was interceding for me. Hallelujah. Somebody was interceding for me. Mhlawumbe wena khona into oku-intercedelayo. Hallelujah. Mhlawumbe wena une-intercessor. You are blessed to be here today. Ukuzova aba bantu abashumayelayo. Do not lose this opportunity. Yiza kuJesu, wala sofumaneka. Yize eNkosini esenokufumaneka, ngoba tomorrow might not come. Ngoba lingangafiki kusasa egameni likaYesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. UJesu Kristu inkosi. Ingabe ukhona na ofuna usindiswa namhlanje? Ingabe ukhona na othi, "Ndiyamfuna uYesu Kristu, ndifuna ukumamkela njengenkosi nomsindisi wami"? Hallelujah. Ndinixelele ndathi ndiwathengisile ama-drugs. I sold drugs. I know them. I know cat, I know rock, I know cocaine. I did it all, but my father, he refused. What? Not my own. It was because it was me. Hallelujah. He knew that he wanted to use me for such a time as this. He set me apart. He set me apart for such a time as this. Hallelujah. Come to Jesus. Nabasinda. Hallelujah. Nangasindi. Hallelujah. Jesus. Intsanga abayifumanayo ye-opportunity. Hallelujah. Hallelujah. Usathane usecaleni kwakho, ukulindile, ngoba ufuna ukukuvala, akuvala ungamvumi uJesu, ufuna ufele esonweni. Vuma ukuthi uJesu Kristu inkosi. Hallelujah. Amen. Yize eNkosini. Hallelujah. Before it is too late. Hallelujah. Heaven is for real. Hallelujah. Hell is for real. Hallelujah. Baninzi, they've been taken. Hallelujah. The Lord wababonisa isihogo. Hallelujah. Wena ngeke uyifumane le opportunity yobonisa isihogo. Hallelujah. Uyothathwa uyolahlelwa esihogweni. Hallelujah. Ngoba we have been placed here uba sixelele ngesihogo. So uThixo akazukunika another chance. Hallelujah. Now uthatha le chance oyifumanayo ngoku. Hallelujah. Zinikele eNkosini. Hallelujah. Zinikele kuJesu Kristu. Ngoba uJesu Kristu uyabuya. UJesu Kristu uyabuya. Uzoliva lilizwi lelo. Ulive lilizwi zelikhala ixilongo. Lisithi uJesu Kristu uyabuya. Uthi woe unto the nursing mothers. Hallelujah. When the time comes, woe unto the nursing mothers. Woe unto the pregnant women. Hallelujah. Ngoba it will be a terrible time. Hallelujah. Uthi ubuhleli phezu kwendlu, ungangeni endlini. Hlala apho ngoba it will be a terrible time. Hallelujah. Give your life to Jesus. Wale sonofumaneka. Akukapheli de athi kuphelile. Hallelujah. Hallelujah. Uma ukhona phakathi kwenu. Uma ukhona phakathi kwenu othi ndiyamfuna uYesu. Ndicela uphakamise isandla sakho. Ndicela uphakamise isandla sakho uze ngaphambili uzokwamkela uYesu. Ndikuxelele ndathi I was not born holy. Ndizenzile izinto. Hallelujah. Ndizenzile izinto. Ndasinda ekufeni. Hallelujah. Yiza kuJesu mntasekhaya. Yiza kuJesu. You are rejected. Yiza kuJesu. Akazukurejecta yena egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Ingabe ukhona na emva kwami ofuna ukuza kuJesu? Yiza ngaphambili, yizokwamukela uJesu. Haleluya! Sizawuthandaza nawe egameni likaJesu. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. UJesu Kristu inkosi. Akekho omnye ngaphandle kwakhe. UJesu Kristu uyaphilisa. UJesu Kristu uyasindisa egameni likaJesu. Ingabe ukhona na the last call? The last call. Ingabe ukhona na ofuna ukwamukela uJesu njengenkosi nomsindisi wakhe? Hallelujah. Jesu Kristu inkosi. Sicela siqhwabe izandla for Jesus. Sicela siqhwabe izandla for Jesus Christ of Nazareth. Hallelujah. uJesu Kristu inkosi. Sicela ukunikela kubaba wami. Hallelujah. Baba omlama. Jesu Kristu. Wena uyafa istress, uboyfriend wakhe akushaya, uboyfriend wakhe akanandaba nawe ngoba uyazi akushadanga. Uma sefuna ukuyoshada uyohamba uyoboleka intombi emakhaya, wena usala uncinde iy'thupha ney'ngane eziwu-10, usala ukhalaza ingane ungasebenzi. Namhlanje ithuba lakho lokubuyisana noYesu. Khumbula umdali wakho emihleni yobusha bakho zingakafiki izinsuku ezimbi oyotho ngazo ukuthi awuthokozi wena. Yamukela uJesu mntana baba, yamukela uJesu sesa, ngoba ikusasa ulazi uphatheleni. Yamukela uJesu mntana baba. Ake uphakamise isandla sakho la ukhona, ngiye ngithandaze nawe. Phuthumize phambili my brother, ngizothandaza, ngibeke isandla phezu kwakho, yangena inhlanhla ekhaya lakho egameni likaJesu. Uma ngabe khona omunye ofisa ukwamukela uJesu, wesisi webhuti, nangu ubizwa.